Right, namhlanje ngizokhuluma ngodaba olubaleke kakhulu namhlanje. Ngizokhuluma ngodaba oluthe ukujula jula ngodaba olungekho ku-level yenyoni. Ngifuna ukucacisa la. Ngike ngakhuluma ngesimo phambilini la ngangikhuluma khona ngo-Ayanda Msweli. Ngithi u-Ayanda Msweli wayehlangene nje nenye inyanga esiyigugele bethi bazokwenza into ekuthiwa i-operation bulala noma hlafaza isigubhu. Mina ngokuthi ngimkhonzile uAyanda ngimazi from dala naye futhi la yakhona uAyanda Msweli ungikhonzile futhi sihloniphana kwenye level. Ingakho ngakwazi ukungena la ngasho ngathi lento ke manje ayenza nalo yababa yokuthi bazohambela bethi operation bulala isigubhu kwakona nje ukuthi lento bayiphimise ngomlomo. Kuthinta ama spirit athile. Kuthinteka nje ama spirit athile and azothi bengabe enyakaza bese yalimala uAyanda Msweli. Ngoba ngiyazi ukuthi as much as lezi inyoni zegubhu zama scammers kodwa egcineni la egubhini bakhona into abayifakayo. Bafaka inhlabathi yamathuna, bafaka izinto abangazazi, yabona bafake izinto abahamba beyiphanda all over the show. Baphathe izilwane bafake izilwane ezahlukahlukene, bafake amafutha oqhamu, bafake yonke into engasile le. Bayafaka nje phela bengishilo ngathi namhlanje abantu abafone bangibuze noma ingane baqale kuyimanje abantu bayafona. Ngithe phela namhlanje umuntu ngifuna afone nje angibuze noma ingane sebevele bayalikhalisa ke abanye ngakashada likhali kanti ngisandlalela lenkulumo. And uyabona lapha yangangade ngikhuluma ngoku-understanda lento le yama spirit ukuthi isebenza kanjani, yabo. Ngangakhulumi ngoba ngithi ngifuna ukuzenza usiyazi noma yini. Vele usiyazi nguyena, unganyanya nje mawunyanya. Usiyazi nje nguyena ngoba ngihambile ngibonile ngizenzile. Ngathi Ayanda Msweli phuma kulento enicabanga ukuyenza yokuthi operation bulala isigubhu. Because uma ngabe uyibulala isigubhu uzothini ngespirit esifakwe izinyoni lapha esigubhini ngoba belutha lo muntu othatha isigubhu. Ingakho phela abanye abantu bethi lokhu ngathatha isigubhu into zami ziyabheda ayiphindanga zalunga idlozi lama lifuni lento. Uma uthi wena uyoyibulala lento uthi uyibulala ayikho into efa ingalwanga nawe. Ngenhlanhla wangilalela uAyanda Msweli waphuma kuleyonto ngokuthi umuntu ohlakaniphile futhi ojulile futhi obazisaya abanye abantu akagcinanga ukuphuma. Uthema yephuma kwaukuthi vele umuntu Ayanda Msweli obakhathalela abantu waseqala lo mkhankaso wokusiza abantu abaxakekile kule nkonzo yakhe yebhakede. Uyabona ke lento ayenza yenkonzo yebhakede lapho ke ujabulisa amadlozi abantu, ujabulisa amaspiriti, ujabulisa umphakathi, ujabulisa lonke uhlobo labantu. Leyana ke nje wow le yebhakede ke nje ila kakhulu leyo. Kodwa leba iqala ngabe sesihamba phezulu kwakhe kuthiwa waqhubeka ngenkani. Zayinyanyile ke ezinye inyoni zithi yini ngisho njalo fokofo lokunyanyile. Kodwa into emnandi nangu Ayanda Msweli uyaphila as we speak. Kunalensizwa ke le ebisakaza uhlelo lapha ya Moja Love uhlelo okade luthi fake gobela. Uyabona le yansizwa ibisakaza uhlelo iveza amaqiniso ngobugebengu. Aningibekezelele bandla ngivulile lento. Iveza amaqiniso ngiyabona ngogobela ama scammers. Ibiveza amaqiniso. True. Kodwa ngokuthi ibithinta abantu kanti yona ayikho strong. Ekuthiwa nje ngalithola ithuba ngangizokhuluma ngale yansizwa lebisakaza lahlelo la Moja Love ngangizoyikhuza nayo. Ngithi wendoda iyeke lento lo iqalayo eyokuthi uthi uexpose ama fake gobela because abantu nabantu kunezinto ezama bad spirit lezi ezibenzisa ukuthi badlale ngabantu. Ngenkathi umthinta lo yamuntu kanti awunawo amandla okuvika izinto zakhe lezi ezubulwane ezubugebengu ezubuqhophololo ziyasuka zizolwa nawe. Ingakho ngisho ngaqhamuka iphara elidayisa idakamizwa mawuzoliphazamisa emsebenzini lizofuna ukubulala unless ufu strong ukubhekana nayo. Mina njengoba ngakwazi ukubhekana nabangaphezulu kogobela osigujana ingoba ngangikade ngazi ukuthi ngokwespirit nangokwepower hayi mfiti ngeke ngize mina ngisathe kwezinyoni. Ingakho ngayibhana zonke izinyoni ngayidlasa ngamakhanda ngathi niyimpatha abafana bami ugcwala kakufakela ngoba vele amandla okuvika ngangineshow ukuthi nawo. Kodwa ngangeke ngilale ngivuke ngithi ngiyobhekana nabantu
abaphahlayo egodlweni zabo yabona nabakhuluma nento bangazi bakhuluma nana abanye babo ngangiyimela ngoba ngiyazi ingakho kuthe sekuqhamuka le yansizwa ekuthiwa unsika ngathi mangiyibona ukuthi yenza umsebenzi oncomekayo yokuveza amaqiniso ngagijima ngakhuluma ngayo la ngasho ngathi umsebenzi owenziwa unsika mina lo King Bhaka as much as ingakaze ngihlangane naye kodwa mina lo King Bhaka ngiyambonga ngase ngiyathembisa ngathi uzovikeleka kodwa akusho ukuthi inyanga nezinyoni nabanye bogobela abanye babo abazamanga ukumthakatha unsika abazamanga umhlasela bazama kodwa kwawukuthi ngenhlanhla ngoba ngokwa power yethu nathi sesicelile ukuthi hayike as long as umuntu bekhulumela ulungisa isizwe siyacela bandla amandla omakhandakhanda amandla semazulwini amandla ahambe lumfana kumvikela ngempela unsika uwavikeleke nanamanje unsika usaphila ingakho kwathi noma sekuqhamuka inyanga ithi imbalela 3 days kodwa ngenxa yepower yajika leyo nyanga yaba yini yalibona iqiniso yagcina ibuyela ngapha yaveza amaqiniso ngikhonze kabi lo nyanga as I speak today yarasena mina because iyakwazi ukuma ukuthi bese ngikhokheliwe kanje kungeyona kuphela khona imoto ezazike zikhishwe kuthiwa zambi zomcinga ezinye zidlule asatshiswe kuthunyelwa amaphara ukuthi awakhulume kambi ngaye social media kuthunyelwa abantu abangahlelekile kuthiwa bamgceke kodwa kuwama ngoba indaba ipower yayisimjungile nalensizwe ebilapha kuMoja Love lebisakazi uhlelo lafe igobela ithinte abantu kwayibona abanenkinga bafethu mina ngifuna wazi la ukhona ukuthi abantu abayizangoma la bekhona bayazi bangilalela banama challenges that are going through and abanye babo amadlozi abo ayabalwela ukubalwela nenkinga kwayibona abangazi bagcine bekhombana bonke emndenini ukuthi yilo ngangifuni yilo ngithakathayo ugobela wami sometimes akuyena ugobela okuthakathayo kuyenzeka uthi uyisangoma uthi uyaqala ukulapha ube nezibhadi kuvele kufika umuntu kuwena oshawe izilwane nohamba nezilwane umthatha umfaka esigodlweni sakho ngenkathi engene esigodlweni ehamba nezilwane lezi izilwane ngoba seyingene esigodlweni mase ephuma ziyasala zona mase isalile sezokugqilaza ke wena gobela ke noma wena sangoma uma ngabe sewulwa yabona into ezama spirit amdaka ziyayithanda into enempi phakathi uyabona nje mengabe wazana nomuntu phatha uyalwa okwazi khona ama spirit amdaka ngoba into enobulwane phakathi iyayithanda impi mase qhamuka umuntu oyipresent kaMoja Love ezothi fake igobela fake isangoma fake bani engenawo amandla okuvika seziyasuka ke zonke lezi izilwane ezilwa nabo gobela ezilwa nazi zangoma seziyahamba ziya koyishayela zingathunyiwe akekho umuntu ekuthiwa ugobela noma kuyinyanga uthumele into wathi hamba uyobulala ipresenter yakaMoja Love ishayekele yona ngoba idile nento enkulu kanti ayikho fithi ukwazi ukudila naleso simo yingakho namanje ngisho madoda ngithi igama ngophaka isibongo wakanzama bathi ngikhambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uphakuda kweyini nginkole ebuqabhuqa imizaba bafokazana ngotholodwa likamentshise ethuluza ngahambi nalo ngifice ensimini qaba uqalile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedanga bane ngunogwadobhadwa ayigolile kufaka amakhandakhanda indlondle namakhanda amabili elesithathu elenkosazana dame ningasho ubusika nehlobo ngqwele ngaphuphi inyoni osikutshana bephupha mihla namalanga ngathini mina bathini bona kunjani makunje wena nyanya ofoko mina ngeke ngizwe ngempatha kugcwala ngiyakufakela namhlanje ke ngithe ngizovula iplatform la umuntu wonke ezongifonela ongibuze nanoma ingani la emhlabeni nanoma ingani into mayingekho ayikho mangithi leyo nto ayikho ongilalela into emnandi ngami mina ngilomuntu odila nokuthi isinqumo mina ngithanda isinqumo mina ukuthi ekugcineni kuzoba nje angena lo muntu engage kuma debate lokuphikiswana ngiphikisane mina mase ngithe ayanda msweli lento eqalile iyingozi baba izokubulalisa noma izokubulala ama spirit lawo iyeke lonto uyayiyeka ngibuye ngithi malema lento yokugxeka amabhokobhoko uthi as much as ewinile kodwa igama la Bok luumbhedo ijezi labo luumbhedo amabhuna adlala phana awumbhedo ngithi babiyeke lento sibheke kuma elections awuyenzi lo mistake and ngempela umalema naye ngaphela ama video ami mina buka over wayibuka umalema washo what this man is talking
namhlanje nje ngeke lokho umuzi umalema elokho ekhuluma ngeindaba zamabhokobhoko ngeke lokho yenza leyo nto uyabona ngeke lokho yenza ngoba umalema umuntu ohlakaniphile futhi umuntu okwaziyo ukuzwa umuntu okwaziyo ukubona into ekhona nento engekho because akufanele emhlabeni ube proud ukuthi ulwela into kodwa engeke izishintshe into engeke izishintshe nami sengijahe kabi nje ukuthi akulungisa lento zepolitiki ngeke ngisalo futhi ngikhuluma kabazi epolitiki ngoba njengamanje sidedebe zithe kodwa uma ngase ungibuze uthi Kimbala uma ngabe kuphuma uRamaphosa ubani ozoba upresident lalela mina Kimbala sengiyazi lalela baba zifikile ishisa ngiyithole esigodlweni osukile la namuhla uma ngabe kuphuma upresident Cyril Ramaphosa sengiyazi ubani ozoba upresident sengiyazi futhi uma ngase bangihlohla abantu bonke bethi Kimbala isho hayi ngasho gcwala ngakufakela kodwa ngiyaye ngingathandi ukusheshe ngisho ngoba ngisuke ngingafuni ukuphazamisa abantu abawi-running nabasafuna ukulobhisha izinto zabo ngoba akuhambi ngale ndlela osokuyitshela ukuthi shosho kuzohamba ngayo ngakufakela baba angisoze ngayikhuluma into engingayazi uyabona kade bengibuza ngoDuma ngasho ngathi uDuma ukuphakamisa indebe leya akulona iphutha uma ngabe kwakuyiphutha ngoba naye phela ukumnyango naye umnyango wakhe loyana uma kwakuyiphutha mawenza into wrong inhlangano iyakubiza iqondisa igwegwe uma ngabe ngambizile amqondisa igwegwe lonke ifakaze into engiyishoyo ukuthi akulona iphutha uma ngabe uyi dispute udlala ipolitiki ngezikusiza ngafokhona kodwa zikho igwegwe kuthiwa hayi siliza uDuma somqondisa wenza uwrong wenzeni ayikho lonto leyo ngoba yindaba alikho iphutha elenzeka uma ngabe uthi kwenzeke iphutha lapha yingoba wena you are playing politics uright ke phela nawe ngoba ufuna kuyile lezo yisupportayo thina ngeke vele mina kahle ngikhamuka nani mina nesiphetho funa ningazi mina ngikulo muntu othi Kimbala kuzoba njani ekugcineni ngithi kuzoba nje inkinga during the run hayi kusuke kunyiwa lokho ithi ihamba kahle right yonke into right okay sure during the run yonke into isuke izodlala kutsotsi nangobugebengu futhi makudlala ipolitiki akushiye ukuthi usirobhile lana hayi awusirobhanga amabhaloti alafliwe very ipolitiki liyonto nje ipolitiki phela vele ukurobhana lokwazile ukurobha uyena winile ifana nokudlala abakhadi mawushoba amaphepha yabona ukudlala amaphepha akubona ukuthi mawuthe ngibiza u1 bese ngithi umaster ukuthi ngizokwazi kanjani ukulibona iphepha olibizile mase ngiyalikhwabanisa ngililalise ngakumina iwona kushova lokho uma uthi uyashova uza ngokuthi wena hayi ngiyashova phakathi kancane phezulu kancane phansi 10 number bese uthi hayi washayi bese uyaqala 1 2 3 4 5 6 7 lapho awushova amaphepha wimpatha lapho ofishaba ubuyincinzi uyithi ulokuyithi uthi mangabe ubona ulithi mase thatha ushove fast ulithi mba lale ngakwena uthi wow wamudla awubi straight na kwipolitiki it's all about ukudlala umqondo ufuna ukwazi mawudlala ipolitiki ufuna ukwazi ukubona ukuthi hayi khona umuntu osengampela ke manje oqhamuka nenye version of lento bese uyayibamba leyo bese uphusha lokho ngokwepower yami angivumelekile mina ukuvele ngizocommentator ngepolitiki noma kanjani ifuna ngibayeke badlale kodwa isiphetho ufuna sisazi ukuthi ubani uzowina hayi ngiyasazi ngishoba ngayapi bethi bayocela ibusiswa abanye ngeke kusalunga president nje bakuphuma uRamaphosa useyaziwa ngisho bangabhayiza bethi sawocela kwinyanga ethile siyocela esontweni elithile siyocela phi ngabe sekuyi waste of time sekuyaziwa ngizobahlebela nje mina laba abantu omakhanda nje ngizobahlebela nje ukuthi hayi kunje kodwa ngizobahlebela if sivumelana ukuthi ngiyebatshela it's all about that right njengamanje ke ziyaqala ke ziyakhala manje nake uma ngabe ukhona usekhaya ulapho ukhona ufuna ukungibuza noma ingani kodwa ungangibuza ukuthi angisho ukuthi ubani uzothatha makuphuma uSirila Maphosa cha ungangibuza kanjalo ukhumbule ngesikhathi ayezobuyela ihlanja lesibili kwashobina futhi
ngathi uzobuya nangempela wabuya hayi uma sephuma ke futhi imina futhi ozosho ukuthi ubani ngizosho before kodwa kwamanje ake ngibayeke nje abapolitiki badlale ngokukhululeka ngoba vele ayihambi ngalendlela ucabanga ukuthi ihamba ngayo ihamba ngendlela yayo. Inamba 0798130260 igama kuphaka uyafona ungibuza nanoma ingani ukhumbuleke mawuphendula uma ngabe usho uthi lonto into engekho kusuke kunjalo nje uyaqala uyafona kade beqalile befona usuyaqala uyafona inamba 0798130260 ungibuza nanoma ingani nango okokuqala lesimbambe sibone ukuthi uyabambeka yini igama kuphaka yebo sawubona usemoyeni. Yes. Sikhona. Mfowethu bengicela ukubuza lana. Ngicela ukubuza. Buza mfethu angithi ulive kunye nami njengamanje ku Facebook. Yebo. Danki baba. Ngithi ngibuza ngendaba ehlanganisa lesayishelo umama. Intoni baba? Yeah. Nginodadewethu lana ukuthi asiboni ngasolinye and then kunala etheme yohlola ehamba nomunye umzala wami bamtshela ukuthi uneyimfihlo eziningi unamanga ukuthi lezo zinto vele ziyenzeka vele phakathi kwami naye ungithembisa izinto ezingenzeki mahlana maqondana neyindleko zomuzi ubheke mina umuzi ngaso sonke isikhathi. Yinto ebuzayo baba ake sikhusingele ku question uthini umbuzo wakho ukuthi mina manje sengikhathele ukuthi sihlanganele lo muzi lona manje lo muzi lo bengifisa ukuthi udayiswe manje ngifuna ukwazi ukuthi mengifuna ukuthi udayiswe ingabe kuyinto elungile leyo ukuthi sihlukane phakathi omunye nomunye eyoqala impilo. Ilonto baba ayidingi ukuthi uzubuze mina ifuna nihlangane futhi nina nibonisane nabandawonye ukuthi umuzi ngiyawudayisa manivumelane kona iyabona lonto njengokuchaza into yomndeni and into yomama ongasekho emhlabeni ake nifunde ukuhlangana nje bafowethu nivumelane lo muzi siyawudayisa bengabe ethi cha abeke izathu mawuthi wena yes nawe ngoba vele umuzi wakini uyabona akuyona into engaze kuthiwe into serious nje hlanganani nitshelane. Danke mfethu. Sure. Igama kuphaka isibongo kanzama yebo sawubona uyafona inamba 0798130260 ungibuza noma ingane hayi bafethu ngichazele khona into zemndeni nje ekufuze ngoba phela akuwona wakho futhi naye no wakhe bonisanani nje mvumelani ngaphandle makukhona amawili ukuthi ubalo nelo unamandla amakhulu nomunye simple as that. Thank you so much sawubona ungibuza noma ingane. Yebo sawubona ungibuza noma ingane. Hello. Yebo baba ungibuza noma ingane asenje nqaphu baba ngoba abantu bangibuka ngedatha. Ngicela ukubuza la ukuthi bekwenze njani if ulokhu phupha ukudla kwanqamuki. Angikuzwa mina uthi uthini? Ngicela ukubuza ukuthi nakusekwenze njani if uphupha ukudla unganqamuki for iminyaka eminingi. Yini enganqamuki baba? Uphupha udla ebusuku. Mawulela uphupha udla. Okay. Angizwa all right. Uyabona ke bengifuna ukukutshela ukuthi wena lento yokuphupha udla ikhona indlela opatanisa ngayo ukuyilwa liyompi leyo. Ukhumbule mawuphupha udla lapho isilwane sisuke singena phakathi hayi ukuthi siyadlisa isilwane siyangena uma ngabe singenile bese siyaphazamiseka mhlambe mhlawumbe uzohamba uye enyangeni thizeni ikunikeza izinto eziyilwane mhlambe ezinye izilwane ezithole enyangeni zilwe nalesilwane esikhona siphazamiseke mase siyaphuma uyabona siphinde futhi sibuye ukubuya kwaso ukuthi uphuphe udla ukuphupha udla kukhombisa ukuthi
asihleli permanent kuwena, siphila ngokuzivuselela. Ukuphupha kudla isilwane sisuke sizivuselela. Kufana nomuntu bengabe umuntu esebenza sekuphela icontract aphinde futhi ayivuselele bengabe kuphela unyaka noma kuphela 3 months anikezwe wona. So naso bengabe sikuwena asihleli kahle siyaphazamiseka ukuze sithole amandla kumele sivuselele. Esinye asivuseleli ngokudla, sivuselela ngokuthi silokhu silala nawe. Into eyenzeke uma ngabe sofike sihlale kahle singaphazamiseki, sifike singene kuwena mase siyahlala. Mase mhlambe solala nawe mhlambe after inyanga silale nawe, after silale nawe. Kodwa ungaboni masolala nawe wonke amasonto kunezinto ezisiphazamisayo ngaphakathi, so siyalwa. Uyaskipha siyabuya, uyaskipha siyabuya, uyaskipha siyabuya. Kuba into kanjalo baba. Ya, yabo nje manje nje ngikhuluma nawe sengiyazi mina ukuthi usuhambe kakhulu uzama ukuyilapha lento. Njengoba uyilapha bakhona abayithiphazisayo, iphazamiseke, ibisiyabuya. Ukubuya kwayo ubona ngokuphinde futhi uphuphudla, ngoba nawe hayi ukuthi zonke izinsuku uphuphudla. Kuyenza ukuthi isikhathi liphele isonto ungaphuphanga ukudla, kodwa ke lilandelayo uphinde uphuphe futhi. Uyangizwa ngithini? Sehambile. Yabo, lapho isuke izivuselela. Lento ifana nawe bengabe uno partner wakho, yes niqomene nathandana. Uma ngabe niqomana, into yokuqala yenzakalayo, thathwa ukhisi nje. Awu umuntu wami wangivuma nwa. Mase kukhisi kuyathandwana, kufika isikhathi sekuyahamba kuyolalwa kwenziwa inkonzo yekamelo. Inkonzo yekamelo ngesingisi kuthiwa you are making love. Okusho ukuthi ngenkonzo yekamelo nivuselela lolu thando lenu olusuke likhona. That is why abantu sebexabene sebedubene endlini abayenza inkonzo yekamelo, because bobabili abafuna ukuvuselela, sebe enjoya ukuthentelana nokulwa endlini. Igama kuphaka yebo sawubona. Yes. Yebo, angizokuzisho igama, but ngicela nje ukubuza la ngephupho engingaqondi. Yeah, uthi nqaphu baba ngoba ngiyashesha njengamanje. Okay, uchaza ukuthini like kunomuntu indodana yomuntu oprominent eSouth Africa. Engike ngasho ukusebenzana naye. But manje kunento yokuthi ulo like iphupho la esiveza ukuthi umuntu ubele engifuna bese ukwangiza ukuthi ahlangane. Baba awenze kanje uyaqova la. Uchaza iphupho ubuye ungachaza iphupho. Uyabona nje once wathi kunendodana yomuntu oprominent akulona iphupho lelo. Bese uyaqala uthi kunephupho sekuyiphupho lelo. Ake sivele nje singene kwiphupho singayizama ukuyichaza ngendlela yakhona. Asingene kuyiphupho because iphupho kuyenzeka lingasho lento ekuthiwe lisho yona kuwena. Iphupho lapho usuke khona umuntu ekufuna like not ngendlela embi, kodwa kube ukuthi nihlangene kahle nixoxe. Andamanje angikuzwa bafuna ungadinwa mfethu mina ngine straight talking baba. Ngiyakuzwa ukuthi umuntu uyafuna kodwa understand ukuthi umuntu onjani, ufika kanjani, ufunani, yonke ake uchaze njengoba linjalo ungazama uku-interpret. Uphupha umuntu okufonelayo. Sesiqala wona ke manje. Engidinga ukuthi mahlangane sixoxe naye. Sihlangane kahle futhi bese lapho sesisaxoxa bese kuba khona ukuxabana bese nale phupho ugcine uphilana isibhamu sesidojolwane mina naye. Yes. Bese ngidojole mina angidubule ngicela sesishona mase ngishonile ingcwathi okwenja like ngabe khona bhodi ukuthi ngeke embodini yangcwathi yambozela nje ngehlabathi. Bese kufika umzali wami esebuza ngami engifuna bese kuthiwe hayi sengcwatshiwe sengifihliwe. Yes. Thank you baba. Uyabona nami ngizoyisimplifya ne. Uyabona noma yinini
mawuphupha wena uphinde uziphuphe wena bebashani uziphupha wena within iphupho lakho, you understand? So noma inini lonto umuntu uhlale wazi ukuthi umuntu uhlukene kabili, khona umphefumulo wakhe bese kuzoba khona inyama, sizwana? Kuphinde futhi kube khona umoya okufisela okuhle, kube khona umoya okufisela okubi. Umuntu nje unjalo, umphefumulo inyama, umoya okufisela okuhle, umoya olwayo. Okufisela okuhle sithi umoya wedlozi, okufisela okubi sithi isilwane. Uma ngabe uphupha wena ubulawa kodwa ubona, lapho kubulawa bani lapho? Kuya ngokuthi nje lo ozofika uzokhala yini noma kuzongakhala. Uma ngabe ofikayo ezokubona bengakhala, angizwanga uthi umzali wakho ofikile, umbani ofikile ukhalile. Uma kungakhalwa shuthi kubulawa lo moya oyisilwane owithin wena, sekuzosala ke manje umoya omsulwa. Uma ngabe uzobulawa kufika abantu bekhala, kukhala bakhala abantu bakini, shuthi kubulawe wena isilwane sinqobile. Angazi noma uyangizwa yini. And lento mawuthi uthese ungcwatshwa, wangcwatshiswa okwenja, ngithanda lokho ke. Ngoba once wathi ungcwatshiswa okwenja uyakhonjiswa ukuthi isilwane lento ebulawiwe, yinja lento ebulawiwe. Ingakho uthi ngingcwatshiswe okwenja, kubulawe lo moya omdaka ongalungile. Kushuthi lo salile yilo moya lo ofunakalayo. Lelo phupho ngiyakutshela mngani wami, alisho into embi, kodwa you need to be very careful ngoba uyitarget kuma bad spirit. Cha ngeke baba, nangu umunye efona baba, vele kahle kahle la asichaza amaphupho namhlanje. Ngiyanicabangela nje ngoba nisuke naqhambuka ngingazange ngimemezele. Kahle kahle namhlanje ngithe umuntu akabuze noma yingane. Amaphupho anelanga lawo nesikhathi sawo, yonke into yawo, ngoba mangabe ngizowaphendula ngiqale ngicele esigodlweni mase ngiyavunyelwa. Okwamanje esigodlweni ngicele ukuzophendula imibuzo noma ungangibuza ngani, kodwa hayi amaphupho ngoba ngiwacelanga. Kwaleli nje ngeliphendulayo ngiliphendula ngoba nakho ngoKing Bhaka ngihambile ngibonile ngizenzile, kodwa deep down angicelanga amaphupho esigodlweni. Why kubalekile ngiwacele amaphupho esigodlweni? Kubalekile ngoba amaphupho kusuke kukhuluma ama spirit, kanti nasesigodlweni ba ama spirit yibona basuke bezongibhekela. Thank you so much. Thank you ba. Igama kuphaka yebo sawubona. Awu madoda igama kuphaka isibongo kanzama. Hayi injalo nje baba, uyisholo yena uthi ngingcwatshiswa kwenja. Uma ungakazi mfethu ukuthi umuntu uhlukene kabili, khona okuhle khona okubi, khona idlozi elihle khona idlozi elimbi. Idlozi elimbi zilwane. Yebo sawubona. Yebo sawubona. Angimuzwa ke loya. Oh nani. Hello? Hello? Yebo. Ngiyaphila, unjani wena? Ngiyaphila baba. Thank you. Makini mina isithosa msiside kodwa bengithathela ukusenza ngizama ukwenza sifishana. Ubaba kwami akekho la endlini manje, unomuntu lo sekahlala naye manje. Unokuza la endlini ngokuvakasha, so bengibuza ukuthi uyazenzisa or uyenziswa ukuthi angasezi la, angahlali la. Hayi baba, mama. Njengamanje ubaba wakho unomunye umuntu wesifazane anaye ne? Wena uyakubalekela ne? Yes. Uyabona ke mangifuna ukujabulisa. Ngizothi uyenziwa. Uyabona? Naye futhi mayegoqa uzogoqa kanjalo naye ngelinye ilanga athi angazi kakwenzekeni nani. Asikhulumeni iqiniso nje. Uthathekile. Wathatheka yilo muntu okhona ngokuthi nina vele nobabili. Uyangena ngithini? Ninokuhlala nihlale vele nicabane. Wasethatheka yilo muntu ongaxabani naye. Uyabona? Mzwane bexabana futhi nalo yamuntu njengoba nenza nina uyophinda abaleke futhi eze kuwena. Singamusho nje ubaba wakho ukuthi uyithatha uya la kusuke kunokuthula ngakhona. Angani uyangizwa yini? Cha, angithi vele mina ngangitshela ngithi ninobabili niyalwa.
uma ngabe nilwa nobabili akekho osuke emsulwa ukuthi nakho sesefonini nje ngabe ngidedela amanye amabhomu njengamanje la ngoba njengoba ngikhuluma nawe nje khonto encane nje eyenzakalayo kodwa ngizwe mangithi phakathi kwenu akekho omsulwa idlozi lakhe lithika uwrong kuwena idlozi lakho lithika uwrong mase nibanga wrong uyangizwa yini angifuni ukungena kuma details ukuthi wrong ngibani la bengikhuluma ngaye kodwa ngithi kunina nobabili akekho omsulwa umyeni wakhe akekho omsulwa nawe futhi awukho omsulwa njengoba ebalekele lo muntu wesifazane usazenza into emsulwa okwamanje lo wesifazane ucapitalizer based on your mistakes you understand bazothi masebexabana bese yaphinda futhi ubalekela kuwena nawe futhi unomsindo towards your man inomsindo towards wena izinto ezinjena ke engiyaye ngithi mawufuna sisolve funa ufike sihlale phansi uthole umakhanda sikhwele phezukwayo usho futhi ngomlomo wakho uthi mina my king angifuni into eziningi ngifuna nje ukuthi umyeni wami abe yilento le engiyifunayo mina ngizobe sengikhuluma nawe ngikutshela amaphutha akho wonke kuqala bese uyawavuma siyawaxolisa ngendlela yakhona mase kusala kuumyeni wakho onephutha lakhe yedwa ngiyabonga making okwamanje nje uwrong ngapha kuwrong ngapha nje yabona ngingasho nje ngithi kusemahlanyeni yabona thank you so much yiko bangubhaka amadoda imibuzo ayamaphupho yabo ngiyayithanda imibuzo ngoba ngizothi manguphendula ngiphinde ngithi Tobe kodwa ngithembisile ngoba abanye abantu bayawasha amagama abo ukuthi angangeni kulama details athi awaba mahlazwana lokho ngiyokwenza mangithe ngiyahlola ke ngisuke yonke into ngizoyibamba ngiyibeke ithi ba noma mawuzongingelela ngeattitude engathi uyeyisa ngisenza ukutshela izigabhoqo yabo angishoni nje le nale ayi wase wamnandi namhlanje madoda igama ngubhaka yebo sawubona sekusele ukuthi ngithi igama ngubhaka yebo sawubona ngisakhosini yafo sele kancane ngitho kanjani ngikhona mfethu njani wena khona ngizakucheka lana ngina ikwami ukuthi kubaba wangishiya manje ngifuna ukukuthola ukuthi ingozi kangakanani ukumqhina angiphindele baba ngasho baba ngimngana ngimazi azange ashona wahamba yes manje engifuna ukuthola ingozi kangakanani ukumqhinga you are going to waste your time for nothing baba njengoba akushiya umncane wena ngedlozi lakho nedlozi laka mama nedlozi labakusupportayo ukwazile ukukhula uzube mngaka njengamanje baba focus to prosper your life you mustn't dwell on something that you can't change you know what I'm trying to say here njengamanje ngithi mina kuwena mfethu khohlwa umuntu owakushiya umncane wahamba waya kanhliziyo ngiyayidalela focusa ukuthi ube yisurvivor without him njengamanje focusa entweni ezokwenza uphile jabulisa abantu abakusupportile up until to date ungalokothi mnganami uwaste isikhathi sakho entweni yona engenandaba nawe empilweni isikhathi usuwaste entweni nayo enendaba nawe baba njengoba kushiya umncane baba la ekhona kanendaba yeah, don't waste your time, my man. Abantu abaningi bezothi hayi zama umfune, zama ukuthi ngithi mina le energy ozoyifaka ufuna naye ake wenze le energy le baba usebenza imali ingena imali. Beke waceba waba nemali kahle ubize isibongo sakho. Mawuthanda ubize isibongo lesi azothi bengabezwa oyivela yena athi ingane yami le akazi babone obaba sebevela bekhomba izingane ngoba zirich athi ingane yami yabo nawe nje baba focus ekushitsheni impilo yakho uyoyizela yena bengabe saphile sekubona udumile daki mfethu wami uqile baba ube strong igama nguphaka yebo sawubona madoda kukho ngamakhanda khanda indlondle namakhanda amabili elesithathela kwezana kunjani usemoyeni sawubona hello yebo sawubona njani ngikhona yebo ngicela ukubuza baba uNzalo ya ngithi
mina nginenkinga la yokuthi sometimes ngithi mengihleli kuvele kube ngathi ngiyazela. Ngithi mengizela kube ngathi ngibona into edlala ku-TV. Ngibone ngathi ngikhulekela abantu abangaboni babone izishosha ezingahambi zabe ngathi nabantu abaningi engibakhulekelayo abangakhulumi bakhulume kwesinye isikhathi ngibone into ingakenzeki kanti isazokwenzeka. Into edalwa yini leyo? Cha wema idlozi lakho likhombisa ukuthi linamandla wokwazi ukwenza noma yini, linamandla okwazi ukuphilisa, and idlozi langampela lelilakho. Yini ngithi langampela? It's because khona into osuyishilo unganakile uyazisho kanti ngiyazazi. Uyabona mawusuthe uvela ukhathale kube ngathi sithongwane engathi uyalala, bese uyazibona lezo zinto very idlozi enamandla lisebenza kanjalo. Kube ngazuthi uyalala ukuze uthi uye komunye umhlaba ubone bese uyabukela to the real one, bese uyaphinda futhi kuba ne-TV. Uyabona ke mongakayazi TV ukuthi isebenza kanjani, angaze ngiyikhulume le ndaba ye-TV, kodwa wena ukhuluma ngayo and wena awuzazi nokuthi ukhuluma ngani, kanti ikhona into ekuthiwa i-TV. Lapho kuthi bengabe nineyinkinga nomuntu wakho, ngikwenzela isibonelo, kunokuthi nambe niyohlola, anovele nivule i-TV nihlale phansi nibe secret. Lento enibangayo nizoyibona kwi-TV idlala into ethi ayifanense naleyo yenu. No. Khathi ngithi ngihleli ngihlalela ukuthi lelo kuthoko vele kube ngathi kukhona lento ekuthinemezi mhlawumbe ngithathe indlela phezukwayo uvele kube ngathi ngigiza naye noma mengixabana nomuntu engathi ukhipha umlilo mina ngathi ngivele ngigize phezulu ngishiye phansi. Uyabona once wakhuluma indaba yomndiza noma kuthiwa uyishongo le yemameti, once nje wathi umndiza, ukundiza kusuke uhamba nedlozi elisho nokuthi we believe we can fly you anytime if you are facing challenges. Uyabo? So nje lonto ikhombisa ukuthi unedlozi and idlozi lakho li clean and idlozi lakho limisele ukukwenzela noma yini. Ingakho ngisebenzise lawo magama lawo. Mase ngena ke into eyifana nomameti, into eyifana nani sekwesinye isigaba leso. Yes. Thank you. Ngichaza ngezinga eliphezulu, yebo sawubona igama kuphaka. Iyona imazo King Pa. Sawubona? Yes. Ungazisho igama ikinki kodwa ke ivoice yona ungayikhuphula ungadini. Sinale inkinga esibhekile nayo ezweni abantu besifazane yokuthi abantu abamadoda bengule. Yeah. Umuntu engule ingane kusuka incane izikhule ingane nasekhaya kuwo. Emese ukuthi aqhamuka ingane isingaya athi ufuna ukuyikhokhela athathe ingane yakhe. Yeah. Ngokwedlozi noma ngokukamoya ithini impendulo efanele iniweze lowo muntu? Imake wena yini ofuna ukuyizwa la wena? Ngiyakuzwa ukuthi umuntu akondli usebuyisa indala. Vele phela umuntu bengabe ezolahla ingane yakhe incane bese buya isindala, akufanele angene ngasenganeni, ufuna angene ngakuwena ukuze wena umxolele kusuka ngaphakathi. Makuqola wena sekululake ukuthi vele ingane isuke kubaba wayo ngesikushintshe lonto, kodwa ukuze ingagcini ingane ibangwa yini nabazali egcineni kuthiwa ibanga zidalwa, kumele mase ebuya thatha isinqumo ukuthi wena uyamxolela yini. Umxolela ngokuthembeka nedlozi lakho liyamxolela, vele ingane vele iyingane yakhe, ngeke lokuthiwa ingane ayixoli njani, vele ama-genes ayi-1 enganeni, wena kuphela nedlozi lakho ekumele nimxolele. Uma ungamxolelile wena abuye vele izokhala lapho, vele kuzoliwa nje, amadlozi azolwa, elakho idlozi nelakho kuzoliwa mase ku-affecteka ingane. Yabo? Ngaphandle mawuzokwazi hayi ngoba umxolelile bese ukwazi ukuqinisekisa ukuthi ingane iphephile. Uma ngabe ingane ke nayo ngobiyona ithi ifuna ukuyombona baba wayo, ifuna awukwazi ukuyinqabela, funa uyiyeke ihambe ngoba yona iyafuna. Uyabo? And mayihambile iyombona ungasali ubalisa ngoba ingane izoze inamathela ama spirit alwayo ngoba wena uyala, ngoba mangabe iya kubaba wayo ulwa wena, idlozi lakho lwayo lizohamba nengane ukuze ifike lilwe lapha ya. Ukubelethwa idlozi elwayo enganeni kuyayiphazamisa ukwenqondo
nangokomzimba ingane. Hayi, futhi ke bengabuya isina 18 kulungile kuthiwa hayi ikhokhele uyithathe. Lileli gama lokuthi ayithathe-ke manje ngoba isina 18. Uma ngabe ingane ikhokhela, uyikhokhela ngoba nina enikhulisile nakomalume wayo nisuke lokho nikuvuma. Anikwazi ukuthi nithi akakhokhe kodwa bayisekhokhile bese nithi ngeke uzuyithola ingane. Uma kuukuthi kunezinto ezinye enizaziyo ekumele ayilungise, kufuna nimvimbe ukuthi akhokha, ngoba ukukhokha nimukele imali kusho ukuthi seniyazwana. Uma kuukuthi niyavuma khokhe kodwa still anizwani kodwa akakhokhe, shuthi vese niyamsebenza ingqondo ukuthi akahlukane. Uma ngabe kubonga ukuthi andakafuni naye, uzothi noma esekhokhile still nigoloze nengane ningamvumela khokhe. Kodwa bengabe nizovuma ukuthi akhokhe, awusakwazi ekugcineni ukuthi wena wadlala ngami, usekulungisile nje ngokukhokha. Hayi, ngiyaphendula. Ngiyabonga. Yes, lento ifana nokuthi athi uma wengane khipha imali yengane yondla ingane ayikhipha ubaba, kodwa sekumele ubaba ayibone ingane yakhe. Uthi uma wengane awukwazi ukuyibona ingane yami, kodwa imali yayo yondla ingane ayikwazi ukuyibona. Yilabo ronke labo ekufuna sibalungise bonke emhlabeni lapho. Uma ngabe kuukuthi uthi ingane ngeke izimbone umzali wayo, musa ke phela nawe ukuthi akakhipha imali yedlozi lakhe lo indoda ayondla ingane, ngoba naye le mali anayo akuyona yakhe eyedlozi. Nawe futhi njengoba kade uyondla ingane ngendlela yakho, ibingondliwa uwena, ibiyondliwa yidlozi lakho. Uyangizwa ngithini? Ifuna kubanjiswane ukuze ingane inga-affecteki. Lana I'm only worried ngengane nje kuphela. Nina nobabili ningenza noma yina, I don't care, kodwa nje ngiworried ngengane. Ngiyaphendula. Ngiyabonga. Danke siswami, ehlisa umoya ngibaba wengane. Uyakuphi imali? Akaveli wabona uvela nje mese uzoyikhokhela ayithathe. Hayi, aqala incengele kuwena phela ukuze nawe uthambe ukuze itinze ngendlela. Danke. Igama ngukuphaka yebo sawubona. Hayi ngiba ngempela ke namhlanje madoda sikhuluma sithethela amatshe. Ay ngeke madoda. Ucingo ringa i-second ne-second. Yebo sawubona. Yebo. Sikhona baba. Engathi mangiphakamisela izwi baba ngoba sibaningi silalela. No, okay, ngizama baby. Hayi ngikhona. Ngiyaphila futhi. Ngicela manje ngicela ukubuza baba ukuthi uma ngidukile ngelihlobo lami ngibona ngani and if ngisakureconnecta nalo ngena njani futhi baba? Hayi wena nje mawumuntu awudukela nedlozi lakho baba, ungashiya lento ukuthi abantu bazokukhohlisa kanjani. Mhlambe you need to understand only one thing baba la. Idlozi lakho liphila kuwena. Ukuphila kwakho ugadwe idlozi lakho. La uhamba khona emgwaqweni uhamba nedlozi lakho. Uhamba uye emsebenzini ungena nedlozi lakho. Uyabona? Uhamba uyoshela intombi uyoshela nedlozi lakho. Liya decide ukuthi right le noma iwrong le. Mangabe iwrong le lizoyikhahlela idlozi lakho ingakuqomi inhlobo lentombi ibaleke. Idlozi lakho baba ngisho uthola imali uzamelwa idlozi lakho. Umbuzo wami uthi mawusudukelene nedlozi lakho ushuthi wena uhamba empty emgwaqweni uvikela ubani? Angani ngiyangizwa baba. Ngithi baba ayikho lento eshiwe zinyoni kuthiwa abantu abadala abaphumile abazofakwa. Abantu abadala abaphila kuwena wena abantu abadala uyithempeli labo. Abantu abadala uyithempeli labo la uhamba khona ugadwe idlozi lakho baba, ubhekene nezimpi likubhekile idlozi lakho, ucelebrate likubhekile idlozi lakho. Ayikho lento ekuthiwa umuntu ushiwe idlozi, inyoni isuke isebenza ngogoqola kudala lapho. Njengoba ukhuluma nami manje idlozi lakho elixhumanise nami ukuthi uzwe lamaqiniso. Yes. Idlozi okwazi ukudukelana nalo, idlozi lomuntu wakho othandana naye. Ngoba umbeke waqala wathandana nomuntu nahlala ndawonye. Liyatsuka idlozi lalo yamuntu nedlozi lakho mase liyahlangana.
kodwa ukuthi lihlangene idlozi akusho ukuthi alikho idlozi ligadela uhamba khona kodwa bese liyahlangana idlozi uma ngabe umuntu wakho esekushiya useyahamba sewuzodukelana nedlozi lakhe uma sewudukelana nedlozi lakho ngenhlanhla ngoba idlozi lakho alihambi nomakoti bengabe esephindela kubo liyasala idlozi lakho uzahambe nini nedlozi lakho umakoti uhamba nalo only if ezohamba nezingane zalekhaya beke wayithatha ingane usehamba nedlozi lalekhaya ngoba idlozi lalekhaya yilo phela leli liphile enganeni ngoba ingane ezalekhaya beke wahamba nezingane usehamba nedlozi lalekhaya kama nguphaka yebo sawubona njani King yebo ngikhona baba ngikhona angibuze la labantu akade edamini uma umuntu ngamunye kwenzeka eba nenkinga ezomhlasela ngaleso sikhathi ebusuku kuyenzeka leyo message leyo ifike ngakwena wenze njani uma umuntu individual nje ezohlaselwa into embi uyakwazi ukumthiphisa engazange akufonele yebo baba uyabona nje mawungabheka baba awuvule uWhatsApp wakho lapho wena ngithi wena unyawo yebo awuvula uWhatsApp wakho nje inyawo khona imessage engikusendele yona izolo ngikuthiphisa uyayibona ngiyibone kahle daki benguthiphisa ke lapho ke baba okay danke oya ngoba uyayibona sho nyawo Igama nguphaka amadoda isibongo wanzamba bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uphaka udakwenyini ngingcwele bafana bami ebhuqabhuqinisa abafokazana ngotho lodwa bafana ngishithuza ngihambi nasemini uqakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini uma favuke mina njengeda ngabantu inkondo kwathu ayikhulule kufuka amakhanda khanda indlondlo enamakhanda amabi yebo sawubona hello Mike kunjani kuma ngibongile Mpumalanga sibongile eMpumalanga yebo sibonga Angizwa aphakamisa izwi inyawupe hayi phela ngithi baba inyawupo ifola anti-drug ne uma ngabe like abantu abanama drugs noma bakwazi ukuthola ama drugs bewadayisela izingane zenu vele izingane zenu once yangena khona kusaphumiki yabo ingoba vele phela abantu bahlale bezibheka noma yini ezobenzela imali akuyona inyawupe kuphela mfethu ephukaphuka South Africa ziningi into ephukaphuka South Africa la ubugebengu iSouth Africa yabona izifo abantu bayadubulana amaphoyisa yabulawa igebengu ziyabulawa amanyawupe amaphilisi utshwala izingane ayibahlonipha abazali izingane zamantombazane seyiphuza like never before izwe nje lonakele nje why ukhetha inyawupe kuphela zingaki inkinga ekhona all over nje kunenkinga ehlukahlukene sisi nje no indlela nje yokuthi icountry yethu inama challenges angakanani kodwa enziwa abanye abantu futhi ezinye into bayithola kubantu bokufika kodwa hayi zonke ezinye bayakwazi ukuzaka khona la eMzansi danke sisi zikhala ngempela futhi sisazokhala yebo sawubona hayi ngikhona kakhulu siyamendela ukuthi umuntu angaphumeleli if isibongo sakhe babokhala atalwe ungabani angasathi isibongo sakhe nawe utalwe futhi magama nawe sathi isibongo sakho nabakwakho naye angasathi isibongo imake baba kukhona yini la othi mawuyakhona kwi-interview uthi mawuthi isibongo ngumkhize mase kuthiwa ku-interview ngeke siqashe wena ngoba awuyena umkhize noma uqashwa based on your qualification uqashwa ngenxa yesibongo mawuqashwa noma uqashwa based on your qualifications okusho ukuthi isibongo asiphazamisi ukuthi ungaphumeleli into ephazamisayo ukuthi ungabi nawo ama qualifications awubuza inqwaba
ngibhekisa kuwe. Angizwani? Lona ngibuza manje ngibhekisa kuwe. Okay. Wena nje uyaxhwalisana or awuxhwalisana? Ukuxhwalisana kanjani baba? Ukuthwala kuhlukene kaningi ukuthwala. Uyabo ukuthwala kwale information engininika yona. Angithi umuntu eyedwa umuntu ekhaya unalo ulwazi analo nje ngempilo. Sizwana? Lolo ongulethayo ulwazi luzo eda phezulu olwazi olunalo. Okusho ukuthi mina sengikuthwesa olunye ulwazi phezu kwalolu lunwalo. Yingakho umuntu bengabe efundile esenikwe iziqu kuyaye kuthiwe uthweswa iziqu ngoba kusefike esigabeni sokuthi usenolunye ulwazi ngaphezulu kwalolu kade enalo. Uyabona? Uma ngabe ukhuluma ngokuthwala baba, ngisho noma usuka uye unenkinga uye esontweni uthi umfundisi akakuthandazele. Akuthandazele umfundisi based on uJesu noma based on whatever into ayithandazayo. Lonto leyo izo edamandla phezulu lamandla khona. Lokho kuedwa kwamandla from somewhere ukuthwala lokho. That is why uma ukhuluma ngokuthwala engathi ungaba specific ukuthi uqonda ukuthini. Ima baba. Wena mawukhuluma ngokuthwala, angithi ufuna uqale understandane khona sizokwazi ukuphontela eqondile. Mawukhuluma ngokuthwala, ukhuluma ukuthwala onjani? Hayi no baba ngiyenzi leyo nto leyo. Angikuniki mina into engazi ngikunikani nento ekuthiwa izosebenza ngokuqotha umndeni noma izobulala. Wena ngiyakubona ukhuluma ngani wena? Ukhuluma ngokuthi King Bhaka uyayikhipha yini into othi umuntu mayesimxaki bisiyambulala. No, anginayo into kanjalo. Into kanjalo inesigaba esithile futhi abantu ababeyenza leyo nto leyo beyenza bazi benza yona. Hayi abasekho baba laba ababekhipha lezi ilwane lezi okwazi ukuyibona bese uyivumela wena ngomlomo wakho bese uhlala nazo izinsuku esigodlweni. Kunengqinamba ukuthi awuphumi ngoba ikhona into enjalo. Kunengqinamba ukuthi awuphumi uhleli esigodlweni sekuyothi after lezo nsuku kuyima usuphuma ke. Uma ngabe usahleli esigodlweni zisuke zifuna ukuthola iphunga lakho, zithola insila yakho, zithola yonke into yakho bese ichecka nesibindi ukuthi uyakwazi ukulala uvuke ngoba vele noma ungasekho esigodlweni kodwa uma uqale wahlala nazo uzothi usesigodlweni uzothulele embedeni zikuthwebule zona ubusebenza futhi nasesigodlweni. Hayi yonto yesinye isigaba yayinabantu abayenzayo. Kodwa ngoba ngiyinkosi emhlabeni ngiyindodana emazulwini ngiqeqeshiwe ukuthi into enjalo ngikwazi ukudila nokubhekana naso. Kufana namaphoyisa lawa olokhuzana oma tactical team and staff awazona igebengu kuthiwa siyaniqeqesha ngani yogebengu kodwa aqeqeshela ukuthi akwazi ukubhekana nanoma yiluphi uhlobo lwesigebengu. Nathi la ka spiritual mangabe sinikwa amandla samba uhambo sifundiswa siqeqeshwe sibe nepower yokwazi ukubona noma yini nokwazi ukulwa nanoma yini elwa nomuntu. Ingakho ngikwazi ukuphendula ukuthi abantu ababenza lezo zinto ngenhlanhla abasebanako. Ekuthiwa abaningi ngabe siyavelelwa. Ngabe siyavelelwa. Ngabe nje uma uxabane nosigujana ayokuceba kulezi izilwane zitho sithi hayi siyakena njengamanje ziyayisabsela zonke inyoni. Ayike kwazi ukufika leso sigaba leso. Esinye isigaba. Kodwa laba abadala bake bafika kusona ngoba vele abantu bakudala babelala ngisho emahlathini. Belala ngisho phansi kwamatshe. Bake bafika ukuthi bakwazi ukuphila nezilwane noma ukwazi ukunikwa izilwane. Yabo, bake bafika. Hayi manje nje usuka isabela nje babuyisabela nje hayi isikhathi samanje nje hayi lezo zinto enjalo. Kodwa ipower enginayo ikwazi ukubona nokwazi ukulwa nanoma iluphi uhlobo lento eyispirit as long as emakuthiwa yikho ngala ingane. Ingakho ngibala kabili mawungizwe kahle ngiyinkosi emhlabeni ngiyindodana emazulwini. Ingoba ngiqeqesheke ngapha ngaqeqesheka ngale. Ingakho ingekho inyoni engabhekana nami
ngodaba la kamoya ayikho. Ayike sengothatha ke manje okugcina mase ke siyayixoxela nabantu mase ngiyavayelisa mase ngiphuma kanje. Yebo sawubona. Yes. Wow njengosheleni. Yes. King ngaqala ngakupha wena lana Nqwele. Ubhizi la ungena kwesikhulu isiziba lesi esilanga sekhaya emzimkhulu esibhizi esinenkulu enkanyamba ngoba hayi ikhona yona kodwa akafona ungena kusona leso siziba. Ukema usuka lapho nginokuba nje abantu nje ama-celebrate nje. King idalwa yini? Phela baba iziba ngoba ezinye inabanikazi makuthiwa mina ngiyingqwele ebhuqabhuqa imizi yamadoda ngibhuqabhuqa imizi yamadoda ngothola lodwa likaMintshisi lento isho ukuthi akukho la ngathiwa khona ngibhajiwe uyakhonjiswa akufanele kuze kube yimina myself engizohamba ngena emadamini nasezibeni angeke ngiyenze lento mina mhlawumbe ngiwambuza yonke amadamu lawa ngiqambuza mina nginesami iziziba nginelami idamu engazi kahle ukuthi lingcwele likulungele ukulwa izimpi zabantu elami idamu libizwa ngemakhandakhanda dam noma King Bhakanzama dam ngoba uKing Bhakanzama nomakhandakhanda into nje leyo ethi ayikanje kodwa ukuthi wangibona ngene ezibeni komzimkhulu hayi ukuthi ngizovele ngisuke nje ngiyimina sengiyongena soziziba kodwa ipower yami yayikhombisa ukuthi ikwazi ukungena ngisho ezibeni esisatshwayo ekuthiwa sinenkanyamba iyobhuqabhuqa leyo nkanyamba lapho ufike kuphathe yona kodwa hayi ukuthi usuyobona mina sengihamba ngiyongqwambuza ezimeni umsebenzi wepower ukuthi ayihambe igcobhoza ihambe inqoba yonke into enqotshwayo hayi mina never mina uyongithola ngilwela abantu inkinga zabo ngezinga eliphezulu baba number 44 uKhenix ukuthi mhla ka 16 December sinenkuzimalanga yegala dina yokuvala unyaka kuyobe benziwa ngisho insebenzo eyobe ithinta abantwana ngoba ezinye izimpi zihlasela abantwana ukuze kuhlaseleke wena we see them okwesibili angikhulumi kwi-inbox ku Facebook angiyenzi lento and maningi ama scammers madoda inamba yami yodwa 0798130260 alikhila ngathi nansi alternative number anongifonela kuleni uyabona so ama scammers avela kunikeze enye inamba bese igcwala ngawe nawe angazi ukuthi ngci lo wanika o300 la wanikeza o350 la egoqa ethi izozala angikhulumi kwi-inbox mina uyangifonela noma usende uWhatsApp uthi King ngicela umakhandakhanda oil ngoba vele umakhandakhanda oil lona thuluzi lelo esikulwela sikunqobele ngalo bese uzongena kule family esikuyona ngoba nje ngikhuluma la uthe bekhuluma unyawo loya ngavele ngabona ukuthi unyawo ngibona ngoba yini ngoba unomakhandakhanda and ubengakayivuli imessage engiyithumele yona uzobuza ukuthi makukhona ingozi uyakwazi ukumthiphisa umuntu kanti ngenhlanhla ngimsendelile imessage ngimthiphisa ngathi akavula uWhatsApp bengabe uvula uWhatsApp wavele wawubona lento ishoyo yena ukuthi kunento echallenge bese ngiyibonile ngamthumelela uWhatsApp fast ukuthi bhasopo usewuvulile uyawubona la yekhona kugadwana kanjalo la kamakhandakhanda bengabe unomakhandakhanda gadiwe kuseni semini nantambama kugcwala ngakufakela hayi my king ngofuna ngizothola ngoba yangihlopha lento my king ukuthi ngiphupha abantu abadumile kodwa ngidumanga wena ufuna ukuduma kanti wena hayi my king ngifuna ukuduma lapha my king ngifupha abantu abadumile baba ukuduma kusebenza ngafocall baba ukuduma wena sebenza ukuthi ube nemali uvuse umuzi wakini ungezi la uzofuna makhandakhanda uthi wenzela ukuduma ngoba uzokabe namali wena fika la uthi ufuna ukuvusa umuzi wakini ufuna ukusebenza ngene imali uma kuukuthi wena udalela ukuthi imali izongena ngokuthi udumeke then sesingalandela lolo bizo lakho
kodwa inqwaba edumile kodwa engenamali ngoba imali kubona hayi ukuthi idalela ukuthi iyongena ngokuduma. Ukuduma kufona kanda baba ihope. Sometimes it's a hope lezi zinto lezi. Hayi my king ngiyabonga ingqwele ngempela. Ebhuqa imizi yabafokazana ngiyona ingqwele kuphela ngingqwele ebhuqa imizi yabafokazana. Ngidonke labakhanya amapilo esithathu lenkosazana. Twana ngiyakufakela nangu sikisi. Daki baba, daki. Hayi phela thina shone. Mangabe ngithi ngibuze noma ingane. Ngisuke ngazi ngikhuluma khona. Ngisuka ngibuza ngokuthi phansi komhlaba wara emazulwini wara. Ukhumbule, mangithi noma ingane, ngisuke ngifuna abafundisi bangene, abathwele bangene, ogobela bangene, inyanga ezinomona bangene, yilabo abahlale bethuka beyisa kuma comment, funeka bangene. Wonke umuntu mangithi ngibuze noma ingane, ongibuza mina. Ngizokuphendula ngale ndlela usuke ngibuza ngayo. Hayi mayike ngawo ngicacile futhi ngicacile mayike. Danki baba. Hayi Danki. Igaba kuphaka wokugcina lo yebo sawubona. Yebo my king. Yes. My king ukhulumile engasinikanga solution njengabalandeli ukuthi kanti lento lenegcina iqhubeke kanjani. Ngitheni? Uma iking ukhulumile la manje nesilwana sokukhuphula usayibhodelela njenge-contract. Yes. Engasinikanga ukuthi inqobeka kanjani. Hayi. Indlela yokuyinqoba phela lento baba yesilwane ifuna aqale kucheckwe kuqala ukuthi yini inhloso yokungena kwaso. Kuyenzeka isilwane sibe khona endlini kanti khona umuntu ohlala lekhaya odakwa into ongayazi othi mayesedakiwe alwe abangumsindo lesilwane esihluphayo sihamba nalomuntu ohlala lendlini oweyisayo odakwayo ongabahloniphi ngisho abantu abadala bala endlini. Uma usikhipha isilwane funa uqoshe lo muntu ohluphayo lendlini ngenkathi ephuma sophuma kanye naye. Okokuqala lo. Okwesibili kuyenzeka lento emibuzo omunye umfowethu ukuthi uhambe uthi ufuna usizo. Umuntu athi uyakusiza athathe isikhumba senyoka ahlanganise namafutha esilwane angasazi ahlanganise inhlabathi yasemathuneni ayibhanqa yonke lento bese enika wena athi hamba nalento uyekhaya ufike wena uyifaka endlini la uhlala khona lento uhlanganise ama-spirit ahlukahlukene ama-spirit aseyavuka sekuvuka inyoka lendlini sekuvuka lo mufi onikwe inhlabathi yamathuna akhe sekuvuka lo mufi inyanga bezisho nje bebesho nje phambilini athi hayi siyahamba semathuneni siye kovusa umuntu mase siqinisa isigubhu bese bengabuza abantu ukuthi owakabani umuntu ozovuswa umuntu ongaziwa bathi siqinisa isigubhu. Uyasithatha lesigubhu wena uthi into yokusiza kanti into yokubulala ngoba kufakwe ispirit esokuvukela endlini. Kanti idlozi lomuntu lidinga amanzi aclean hlahlahla umuntu ahlanze abe clean hlahlahla umuntu awonikele emanzini hlahlahla ingakho kunomakhanda oil eyokuthi amafutha okunqoba aphakamisa idlozi lakho amafutha okunqoba alwa ngisho nanemimoya emibi amafutha okunqoba akaka izinto amafutha okunqoba akwazi ukuthi impoyilwane iziningi izinto ezenzeka lapha kumakhanda that is why ngithi abantu abaqinisekisa ukuthi bayawuthola bese siyabambisana. Daki ba. Hayi, kwesinye isikhathi kuyenzeka isilwane singene nobaba wale ekhaya. Abuleni intombi. Njalo bengabe buyile nje kade hambini kuzobuya kusuka umsindo khona umoya afike wawuhabula somewhere into inamathela yena. Ziningi into ezenzeka la. Right. Ekade phone abanjalo ngicela ukumbamba lo ka-081 kade phone. Yebo sawubona. Yes. Thank you. Yes baba. Ngicela ukubuza umuntu umexejuliwe usetshenzwa before incwadi noma after incwadi. Okay baba. Ngifuna ukuzwa ke manje ukuthi usetshenzwa ubani? I-family noma usetshenzwa
izinto ezimthwebulile ubuza kuphi lapha noma ufuna ngichaze ngokuthwebula komuntu Kusetshenzwa ifemale. Ayisesifuna ukulungisa manje. oh umuntu uthwebulekile senifuna ukumlungisa hayi baba nisuke ngeke nikwazi ukumlungisa before angcwatshwe ngoba nisuke nizoxabana nodwa and nisuke nizothi nilibone igazi liphuma ngamakhala uyabo bese kuthiwa hayi akufakwa ovolo kwasha kwacima kanti lela gazi akufanele liphume lize libonakale la ngaphakathi lijuze yabo omunye nyambona ugqunqile umnyama kuyabonakala ukuthi hayi akuyena lo ngoba umuntu bethwetshuliwe lento enisuke ningcwaba ibizwa ngesithunzi mhlawumbe ngiyilanga nje kufuna ngingene in details ngokuthubela komuntu ibizwa ngesithunzi umzimba wakhe kakhulukazi bengabe ebesengozini yemoto noma egwaziwe noma edutshulwe kanti inhloso kumthwebula umzimba wakhe kusuke ngewona lo ningcwabayo owakhe umzimba usukuthathiwe uthola ukuthi akafanga kodwa ulalile nje kwangathi ushonile kanti sezimthathile izilwane ngoba zisafuna ukuyomfaka isipikili zifuna ukumenza ukuthi abe ilesilwane esutikoloshe esikwazi ukuhamba ngeenyawo ngoba lesi esihamba ngeenyawo ziyashoda izilwane ezihamba ngeenyawo ziyashoda ngoba yindaba izilwane eziningi lezi ezimimoya onjani obumoya yilo ekuthathwa inhlabathi yakhe yethuna bese kuyahamba iyosetshenzwa kwakhiwa umoya lapha mase kuba khona lezi ezihamba ngeenyawo ezikwazi ukuthi usibone sivula isicapha zinezandla usibone singena usibone sintshontsha usibone senzana lezo yilezi ezifaka isipikili phezulu ekhanda so uma ngabe umuntu ke ethwebulekile ifuna sibheke ukuthi uthwebulekwe kwathathwa umoya wakhe noma kuthathwe umoya kunye nomzimba wakhe uma ngabe kuthathwe umoya kuphela lo mzimba enizongcwaba iwona kodwa umoya wakhe awukho la kodwa makuthathwe umoya nomzimba umzimba nizobe nibona ukuthi akuyena niyamazi bengenazi izidlathi unezidlathi ubukene ugqunqile umnyama uyabona unegazi eliphumayo uthathiwe umzimba wayofaka isipikili omunye lo enungcwabayo yes so ikungcono masehlelwe phansi masehlelwe phansi mase ngiyakwazi ukutracer nami bengabe ethwebuliwe ngoba mawuthwebulile ethothulwe izilwane izilwane ziyakwazi ukumfihla even kuthina ukuthi uthi uyambheka ungakwazi ukumbona sezimfihlile zimgubazele yabo zimvalele oh ngicela ukukhuluma ngale ndaba le lekakheli khumalo nokufaka laSenzo mangiqeda le ngoba zicishe izifane lezinto uyabo ngizokhuluma ngami mase ngiyavala ningikhumbuze madoda ukuthi mase ngivala ngithinte le ndaba le yabo konke ngifuna ukuyisho ukuthi liyo nqutha kanjani liyacala yabo yonke into nginayo phela namhlanje bengiyenzela kakhulu yakhe information engenayo ukuthi ngoba sonke siyafuna ninqoxe icala likakheli khumalo noma icala likaSenzo why ngithi ukheli khumalo is because lento yenzeka uyena othandana noSenzo mangabe ngingaphelanga iphela wena kanjani kwangijajile yabo le topic le yokuthwebula kuyofuna ngempela ngiyakhele ilanga layo ngoba it's the most sensitive topic because inqwaba abantu abangcwaba bethi bangcwaba abantu bakubo kanti umuntu wakini akekho la uthi umfaka khona akekho yini lo ifakayo ufaka isilwane then mase sakhekileke isilwane bayasakha abafaka isipikini mase siyaqala siyahamba siyakofunda ukuganga ngoba masiqeda namhlanje ukufaka isipikili sizoqala sihambe nezinye mhlawumbe ziye emzini nomuntu thizeni ziyoganga mase kubuya kuyenzeka siduke makuukuthi umuntu ogangile unesigodlo yazi ayenzayo kodwa normally abantu abakwazi ukuthwebula ngokwesipikili abasekho so izilwane lezi ezihlala emgedini lezi izilwane ezingalawuleki ezihlala ezizene ezindala zemizi yabantu kwakwamanxiwa la kwafiwa wafa umndeni waphela sekuhlala izilwane ezibonakalayo la ezizini ziyakwazi ukubulala umuntu wabude buduze ngendlela yazo zizohlala naye kuleziza mase zimfaka isipikili ukuze zigange endaweni kodwa azithunyiwe umuntu ezinye zihlala emgedeni
zabe zigange ezinye zifuna ukuyibulala ingane ziyibone bandla ukuthi inteke zingayibulali zivele ziyithwebule vele ivuka ingane ihambe iziyongena emaweni ziloziganga ngayo emaweni zidlisa inhlabathi zenza lokhu ya zibuye zizamela amasi zidlisa amasi miningi imgilingwane ezakalayo kodwa ama level izinto ezinjalo ngiyayithanda ukuyichaza makhona umuntu ozongchallenge sinyuke naye sifike ezingeni elithi alibe level ethile mangabe ngithi ngikuma level awu7 ngisuke ngingakhuluma ama level okuhamba ngisuke ngikhuluma ka spiritually nokuthinta izinto eziqhayi ngokuhlukahlukana njengoba uzwa nje ngichaza le yespeaking izilwane zamanje izona ezisukelayo ziyoganga kwakho zifike zigange zilale nomuntu ziqeda ukudla ziqedeni mase ziyasuka lapho ziphindele egodleni noma emgedeni noma ezizeni indala ingakho impilo khathi esiningi yasemakhaya ibuye ithi kuba nzinyana ngoba yinda emakhaya ziningi indawo ukuthi kwathuthwa wasala iziza amanxiwa then sezihlalela khona lapho emanxiweni nasemalokishini zikhona izinto ezindala ekuthiwa ihlala umuntu ziyakwazi ukuyingenela ilwane mase zizoyihlalela kulezo zinto ezindala engahlali umuntu uma usufika uthenga umuzi wena usuthi uyangena kanti usunabanikazi bawo then lezi zinto seziyaqala ziyanibulala noma ziyanixosha kule ndlela ithengile mase kuthiwa khona indlu ongangeni umuntu mina njengoKing Bhala ngiyamtshela ayikho indawo engathiwa angingenanga ngoba kuthiwa kunezilwane ezisabekayo ngiyinkosi emhlabeni ngiyindodana emazulwini ngibala kabili ngisho noma ungangithatha baba uye la kuthiwa khona mawungene khona zikudonsa ngempama ufike nje kumina ungayenzi lento yokukhuluma ko Facebook uthi ngizovolunteer ngithi nami into edididi lokuvolunteer ko Facebook mina mawufuna mina uze kumina King Bhaka endaweni ethile kunesimo kanje kunezilwane ezikanje akuhlale kulomuzi mina ngizohamba mina ngifike ngidile nazo either ngizolwa nazo noma ngizofika ngikulawule leyo moya ingakho bathu ayanda msweli bethi bazodlalela ekutheni bathi operation bulala isigubhu hlafaza tontontoni ngathi kahleli bafana niyothinta impe ingozi ayanda ke kukhonzela ungayenzi hawu ngempela walalela namhlanje wenza into enkulu kakhulu leyo kusiza abantu abaxakekile egijima nebhaket ngingwele phela mina ingakho nje mina mangabe ngikhuluma kule level le ukuthi ethi anko lo level mina angikhulu le level yo ethi bheke kahle mina if you wanna challenge iba ready ukuthi sizonyuka ngoba ngikhuluma nawe best ukuthi ungichallenge kuyiphi level uthi qala uvula umlomo ngithi oh level 1 sengiyazi how am I going to deal with ngifuna ngibe nedam ngiyimpatha ngibe netshe lika makhanda stone sibe neholy mountain kuyimanje ngizonikhombisa nje mase sengiqalile lezi ndle zo6 engathi ngizozakha ngakhela abantu bamakhanda lezi engizozifaka mini kitchen ngifaka mini kitchen mase ngifaka nama bright stand ukuze makuthiwa bafikile abantu bamakhanda le kwiKing Bhakanza madam hayi lokuthiwa silinde umuntu uzosiphakela angifuni lonto mina funa mina umuntu nomuntu makufika kuthiwe nanti ikhishe encane ilendli abahleli kulendlu nansi inyama isithuli isithe ila bayasika inyama bayazosela abafunana nani ngoba likhilanga la ngiyobiza khona abantu ngithi abeze ingabukhona inkomo ngizobahlabela yona uma futhi ngibahlabela inkomo ngenhlanhla asihlabe izinkomo ekuthiwa hayo ngoba kusuke kuyinto okujabulisa nje abantu uyabo uma ngizohlaba inkomo mina hamba ngaze ngichaze le ndaba mangizohlaba inkomo khona eqondene ngo nokuthi khona ama visitors azofika engahlangene nomndeni awumndeni ngizobenzela abayifunayo ihlobo ngizobenzela obani babeyifuna babe neyabo khona eqondene nalaba abazoyidla mabeqeda noma mayingapheli bayifaka kwi-courtroom ayihlangene nomndeni and leyo nkomo ngiyibulala ngedwa angibanjiswa yona ekade bekhona edamini bathuka boma ngibulala inkunzi yeblamani ngedwa ngayidonsa yeza kubhekiwe kwathi wayibo ayidonswa umuntu idonswa yimi ngedwa ngayibulala ngo-okapu icici bayazi abantu bakadakala babambele ekhaya bathi ho weginga yedwa yeza ithe mayisila kathi qi athi zi
ngibambe kanje ngapha ngibambe kanje la kwathi qi kwathi zi ngedwa alikho ilanga makiwele la ngiyokubulala khona inkomo nomuntu ngiyibulala ngedwa inkomo mina ngedwa ngoba ngifuni nje kuthiwe khona into ekuthiwa King Baba usuku nobani ngisuke nginamandla wonke usuku ukhonjisa ukuthi nginamandla kangakanani ngedwa asichoke ngogesi ngihlaba ngecici futhi ngokapi nci uthi ya zi komo ngiyayibulala mina ngiyayibulala leyo ntombi ngedwa ngiyayibulala leyo ntombi ngedwa ngingiphazi lethu zi bheke phezulu kwaqamela abangifakazela ababona abanoma kanakanda amadoda ababona nje ngiginga inkomo ngedwa bakikiza basayibuza ukuthi zothi wasibambe mase ngigingqeleke hayi isingahlinzwa ke mayihlinzwa futhi hayi lothiwa hayi yaphi cha ihlinzwe idesho la kulandwa izipayisi thina ke sishaya lezi eshaba ngezipayisi hayi lokuthi udla ngosawuthi shaba ngezipayisi sishaya isilungu nje ngoba kusuke khona sidila nabantu abaprofessional kulandwa izipayisi yonke into yasikwa naka ama breast end kuyosiwa yabo akuyona ukuthetha idlozi kusuke nje kweyuthi sijabuleni sindawonye shaba ngezipayisi le manje ithathe nayigaxela icold room ke hayi okwethu lokho kodwa mina ngisuke ngithi nje ayidliwe la njengamanje yabo ngakwenza cha indaba kakhe likhumalo nendaba kaSenzo Meyiwa ake ngiyicacise lento leya ngoba ngifuna ukunitshela ngizokwenzakalana laba baboshiwe hayi inkantolo izobadedela laba kaze nikhuluma into engekho yabo in fact nje laba baboshiwe abanacala King Baba kuyokwenzeka yini ukuthi ngelinye ilanga abe khona umuntu ozoboshwa based icala laSenzo yebo liyoba khona King Baba kuyobe sekwenze njani mase kuboshwa umuntu ngempela ke iyodwa into eyokwenzeka ukuboshwa umuntu kuyosuka umuntu owayesendlini engahlali osoba athi ngicela ukukhuluma bese phenduka istate witness bese khuluma yonke into acheckwe odokotela ukuthi akahlanye kuthiwe hayi usoba ubuthuleleni sonke lesikhathi hayi bengisaba kanje kwenzakala u1 mase kulandelwa lezi zinto ayishoyo mase kuyabonakala hayi uqinisile ke lo kuyoqhamuka umuntu owayesendlini oyoxoxa exactly into eyenzeka lapho ke kuyobe sekuboshwa uma engakaqhamuka umuntu osendlini ozothi ngicela ukuba istate witness sazoboshwa nje abantu abarongo sazoboshwa abantu abarongo ngoba ngisho kusasa ngibone public mina ithandaza ithi sifuna ukuboshwa uKheli Khumalo ngisho naboshwa uKheli Khumalo kusasa angaphinda aphume nje futhi ingakho mina ngasho isuka ngathi ngeke azaboshwa because okwamanje ay futhi ukuthi bakuthiwa ngaba ngeke ngizwe ukuthiwa khona idokethi istate isichemile emadoda lapha ya istate angazi ngithatha kanjani lento ubufakazi balento enifunayo ukuthi akushushiswe laba basendlini ibona obungekho tangible okwamanje uma ngase kuthiwe kuboshwa abantu ababesendlini noma ikanjani bese bethola abameli bangaphinde bayiwini icase ababesendlini bese bephinde nabo futhi basuwisha istate kodwa today kuba khona istate witness somuntu owayesendlini ongaguli ngengqondo kuyoba ilanga la kuyophuma khona iqiniso umsebenzi ekumele ubhekane nengane yomthetho ayizame ngayo yonke indlela noma ingayiphi indlela ukudivide abantu ababesendlini ngisho kusasa ngathiwa kuboshwa ulongwe Thwala angaboshwa phinda aphume futhi ngoba bukho ubufakazi obuphathekayo obungahlala ukuthi kuthuni icala ayabukho uyabona ngoba le ndlela leyo ukuthi kugaxele laba abagaxele ngithuli futhi uze kuthiwe ngithe kanti umthetho uyasebenza ngifuna ukuthiwe ngiphazamisile ngoba ngumuntu wepower ngiphazamisa kodwa ifuna kodwa phela khulume ngoba ngisho abameli bayakhuluma ngale case wonke umuntu uyakhuluma case abeke umbono wakhe nami umbono wami engubekayo
umehluko owama uhambe wodwa uhamba nepower into esuke izokwenza ukuthi ngidlala kanjani kodwa the day kuqhamuka wasendlini ethi I'm willing ukuthi I decided ukuthi ngibe I state witness kobe kulapho la kuyoqala khona ukuthi kwenzeke lento ekufanele yenziwe yabo ngoba lento isebenzeke ngohlobo olukhulu kakhulu olungekho kule level ongavela uvuke nje uthi kunje cha isebenzeke ama spirit la asebenze ngendlela enzima kakhulu ukuthi kube nesiphithiphithi leso kuyisiphithiphithi as we speak yabo and la ayi futhi awuthi ke ngithume kodwa into engayigqugquzela mina ukuthi engathi ingane mayithi ngiyayithanda le ntombi noma ngiyayithanda le ndoda bazali ngiyacela bazali ningayinqabeli ingane la ifuna ukuyogana khona ngoba umzali uNkulunkulu enganeni yakhe ingane mawuyibotha usakwazi ukuyilawula nokuyiyekisa isupport ngisho noma kuthiwa ingane iba ungqingili kuthiwa yini ungqingili ya iba lesbian o iba gay isupport wena mzali ungalwi nayo uthi yeka lento ekhona ngoba uNkulunkulu kuyona njengoba naye isilento isizwe ngoba inje naye ayizenzi kunento eyenzakalayo kumanje ukhuza wayo kwimizwa yayo isupport emzali into ngeke usayishintsha uyayisupport yabo ukhumbuleke uthando ke lwenye into uthando umuntu bengabe madly in love wena mzali usupport ngoba once wangasupporta uNkulunkulu kusuke ngenzeka noba yini papa yini